lalela kukhona abazalwane lolu hlobo lama-fruit othi umuntu uyaludla inhlavu ungayidli. Kuyezwakala abazalwane? Kodwa kukhona le fruit othi udla ifruit kudleke nesidi. Angizwa njengogwava. Kuyezwakala abazalwane? Kukhona abantu abangasoze bezevuselelweni. Kukhona abantu ongasoze wabashumayenza ubavulela iBhayibheli, kodwa okudingeka uliphile ivangeli. Amen. Kanti ngenkathi uliphila, glory to Jesus, bedla ifruit yokuphila kwakho kudleka nesidi enguKristu. Amen. Uzozwa ngisho umyeni wakho longakholwa esathi mngami awungayineli ihembe lami, ngifuna ukuya kule nto yakho, akayazi ukuthi yini igama lakhe, kodwa uyabona ukuthi ngishintela umfazi. Kahle kahle yena ubedla ini ifruit, kanti kuzodleka nogwava. Glory to Jesus. Ezosefuna ukuya enkonzweni, kanti akuyena ofuna ukuya enkonzweni, kodwa yile nto ayidle ngenkathi adla ifruit. Amen. Ama-fruit bazalwane asho impilo yomzalwane. Hey my God. Ama-fruit bazalwane yiwona achaza ukuthi ihlobo luni lwesihlahla. Angizwa ngoba isihlahla uma singakatheli awazi ukuthi hlobo luni lwama-aphula, ngoba khona ama-aphula yellow, kukhona ama-aphula ahlaza, kukhona ama-aphula red. Kodwa ifruit ukuvela kwayo iyona ezochaza ukuthi hlobo luni lwesihlahla. Ay my God. Yingakho-ke uJesu, kuyezwakala bazalwane, ethi niyobabona ngani? Ngiyayithelo zabo. Yingakho noma uthi ngisindisiwe, abantu bathi sizoke sibone, bafuna ukubona i-character, bafuna ukubona ama-fruits. Ngoba phela bazalwane kukhona i-Christmas tree, bese kuzoba khona ne-fruit tree. I-Christmas tree, ama-fruits, ama-gifts ayagaxwa, awaphumi esihlahleni. I-radio ayiphumi esihlahleni, i-watch ayiphumi esihlahleni, igaxiwe. Hayi, angizwa bazalwane. So-ke abukho ubudlelwane phakathi kwesihlahla nale gift. Ngiyangizwa bazalwane, igaxiwe. Yingakho sometimes ngingashumayela i-message eshintsha wena, kanti mina ngishintshanga ngoba ifruit igaxiwe. I mean i-gift igaxiwe. Glory to Jesus. uSamson nje i-gift yayigaxile. Angizwa bazalwane, he was physically strong but morally weak. Wayekwazi uku-exercise i-gift kodwa yemathangeni kaDelilah ngoba i-gift igaxiwe. But if fruit iphuma kwi-fruit tree, niyangizwa bazalwane, and asikwazi isihlahla ukuproducer singakakhuli. Kanti i-gift bazalwane iyakwazi ukuhlala enganeni. Hayi, angizwa. I-gift ayilindi uzukhule. Niyangizwa bazalwane, iyahlala nasenganeni. Glory to Jesus. Yingakho izwi lenkosi lingakuvumi ukuthi kube kwizandla kumuntu oseyingane oyino
improvise umuntu ongakhulile. Niyangizwa bazalwane? Ngoba lento omnikeza yona uyambulala. Umbeka kwiposition ebandleni kanti uyingane, lento ombeke kuyo izomlimaza. Ngeke uphinde umtshele lutho. Bangaka abantu abaphumayo bayoqala ama-ministries. Niyangizwa bazalwane? Ugifted kodwa yingane. Yibo-ke labo othi uma ufika kubo, Mamahlaba ngicela ungayithinti indaba ye-character, ungayithinti indaba yomngcwele. Ngoba ujabulela ukuba nebandla elikhulu. Niyangizwa bazalwane? Size somandla. Sisize somandla. Sivusela abantu abathi Thixo ngenze. Uzofundisa kanjani wena ungafundiswanga? Ngoba uthisha umehleze edeskini. Niyangizwa bazalwane? Ufundisela ukuyofundiswa abanye. Yingakho noma kuzokwakhiwa ithempeli, kuyezwakala bazalwane, amatshe, hey my God, ayalungiswa enkwalini. Glory to Jesus. Umsindo wawusenkwalini kushayipha lamatshe ngoba kufanele ube sefike esakhiweni aselungisiwe, aseyangena. Angakhali isando la, asikhale enkwalini. Ngeke isihlahla bazalwane sigawulwe endle bese sithi finish. Hayi angizwa. Ngithi ngeke isihlahla sigawulwe ehlathini bese sisenza ifurniture, sisenza intafula sidlela kulo. Asikwazi. Glory to Jesus. Kufanele sidlule kwi-process. Niyangizwa bazalwane? Wena ungacabanga ukuthi siyabulawa. Niyangizwa bazalwane? Kanti siyancedwa kuze sincede abanye. Fanele singene emshinini. Yezwakala bazalwane? Kususwa ama-branches lawa, singene emshinini, kukhishwa amaplangwe, bese kwenziwa itafula kuze si-enjoye ukudlela etafuleni ngoba lisetenziwe, seliyifenisha. Kodwa uma liseyisihlahla asikwazi ukudlela kulo. Uthi uJesu babone. Niyangizwa bazalwane? Benze njani? Babone. Ngoba abantu bafuna ukwenza njani? Ukubona. Babone imisebenzi yena emihle bese bedumisa uyihlo sezulwini. Uma uphila kahle akuzudunyiswa wena, kuzodunyiswa ubaba sezulwini. Ingakho ezwini lenkosi uzwe inceke kaNkulunkulu uthi they glorify God in me. Niyangizwa bazalwane? Bayamdumisa uNkulunkulu ngami. Kusho ukuthi i-character yakho njengomzalwane kufanele yenze abantu badumisa uThixo. Ngithi noma ngiyafika esikoleni sakho uthisha uyafundisa, ngithi ngizocela uJoyce. Bathi muphi uJoyce ngoba bawu-3. Ngithi lo sindisiwe. Yezwakala bazalwane? Inkinga uma bezothi asinaye osindisiwe kodwa ubukhona usindisiwe, kusho ukuthi i-character kaKristu ayiveli.
kufuneka intombazane ebazalwane ezoveza ikharektha kaKristu. Noma isemsebenzini isebenza nabantu abangotata, bathi uma bekhuluma imikhuba kuthi uma qhamuka lo sisi bathi asiyeke imikhuba naku umfundisi. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Amen. Abahloniphi intombazane, bahloniphi uThixo sentombazane. Amen. Aboyika intombazane, boyika uThixo sentombazane. Leli gama abazalwane elithi Christians alivelanga ezulwini, lavela ebantwini basemhlabeni. Glory to Jesus. Ababebona abantu abahambiswa kaJesu bathi labo oKristu abancane. Glory to Jesus. Iwesu ukuthi ujabulele ukuthi God's army ibuye iphindelele eCape Town, kodwa icharacter yakho ayishintshi. Ngoba njengoba kungena endlekweni kulandwa iy'nceku zikaThixo zishintshana, abantu beshiya emakhaya bezoshumayela, abazile ukuzone-entertaina kodwa bazoveza, haleluya, ikharektha kaKristu. Oh, hallelujah. Akungatshalwa iharvest ingaveli. Ngiyangizwa bazalwane, ngithi akungatshalwa iharvest kanti ayiveli. Glory to Jesus. Akuveli ithelo. Hayi Nkosi yami, angithi kulizwe iculo lamacilongo lithi nabantu babone uhambiso kwakhe. Abantu bakhathele ukubona abazalwane, bafuna ukubona uKristu emzalwaneni. It's not about you, it's about God in you. Ingakho uThixo enganqeni ukuthatha isikhathi elungisa impilo yakho, kanti uzokusebenzisa isikhathi esifishane. Ngoba into ebalulekile, container more than i-content. Uthi umfundisi uPenihini kuyenzeka ube anointed, igift yakho ibe anointed kanti wena awukho anointed. Ngoba uma wahlangana nomahlangano wavumela izandla zakhe zakwenza, glory to Jesus. Ngithi noma usathana angangitshontsha uthi usulele phansi athi usathana athi useqedile, uthi lalela sathane, it's not yet over. Ngoba lungileyo noma ngawa uyavuka 7 times. Jesus. Lona lunomphela, lo hambo nomphela. Wayengayitholanga uma wawuyithole kahle. Niyangizwa bazalwane, ngithi uma wawuyithole kahle wavumela izandla zakhe zakwenza. Glory to Jesus. Uba umfundisi wasethaveni, ngithi uba umfundisi wasethaveni, kuthi sekugcwele itafula utshwala ethaveni ubashumayeze ethaveni. Glory to Jesus. Ngoba wenziwa. Uyabona ukurobheka komuntu owenziwa nokurobheka komuntu ongenziwanga. Umuntu ongenziwanga uyabhabhalana kube sekhaya ezonweni. Glory to Jesus.
Funa sithandaze. Njengamanzi niyangizwa bazalwane, engene ebhodleleni avese athatha ishape yebhodlela. So-ke nawe thatha ishape kaKristu. Niyangizwa bazalwane, kuthi noma usuthi uyamphika bathi awuzwe ngisho ukhulumiswa kwakhe. Niyangizwa bazalwane, noma ethi uyamkhanyela kodwa ukhulumiswa ngabani? Okwakhe. Bodlela amanzi athatha ishape yebhodlela. Niyangizwa bazalwane, ngoba ngenkathi wamukela uJesu kuyezwakala abazalwane spiritually uba njengaye. Yingakho umyeni wami ayayakhulume ngokuthi ingakho singajoyini singenwa. Kuyezwakala abazalwane, kuze siphume nemvelo yoNkulunkulu, ama-DNAs kaThixo nama-chromosomes kaThixo abekithi. Yingakho-ke lithi izwi njengoba enjalo sinjalo. Hayi ekhona uMaria enqela. Niyangizwa bazalwane, evukile kwabafileyo ephethe ishuthulelo zokufanele abafileyo, ehlezi ngakwesokunene. Noma namhlanje you are pregnant, ingane oyithole kutata oshadile, uchitha umuzi womuntu. Kodwa umuthi namhlanje, Nkosi Jesu ngiyakwamukela. Glory to Jesus. Uvese ngene kuwe emoyeni, usufana naye. Uma ungafa manje kade uqeda ukusindiswa, uyezulwini nengane oyithole kutata womuzi. Kodwa lento osuyiyo emoyeni irecognizwa izulu. Niyangizwa bazalwane, so-ke sekufanele iphume emoyeni ibonwe ngabantu. Niyangizwa bazalwane, yingakho ngithe noma uthi usindisiwe abantu bathi sizoke sibone, ngoba bayazi ukuthi umuntu osindisiwe kufanele aphile kanjani. Yingakho ngafanele ubazonda abantu abangakholwa. Ba-right ukuthi babe khona, ba-right ukuthi babheke, ngoba bangamaphoyisa bekwe nguThixo. Kuze noma uyahamba uhambe kakuhle, ukhetha amabala, ngoba kukhona abakujongile. Njengenkomo ezaziye eBhethshemeshi, angizwa bazalwane, ngenkathi zithwala umphongolo zihamba babezilandela abapristi bamafilisi befuna ukubona isiphetho sawo. Hey my God, becabanga ukuthi zizojika endleleni, kanti abazi ukuthi azihambeli, ziyahanjiswa. Ikhona into engene kuzo, ikhona into eziyithwele. Kodwa zahamba straight. Niyangizwa bazalwane, ngithi zahamba njani? Zahamba straight, zingajonge emaceleni, ngoba zihambele into eziyithwele. Ithi straight to Bethshemesh. Glory to Jesus. Noma ubisi liyashisa luthi siye ematholeni, kodwa iforce, ipower yomphongolo yehlula imvelo yesono. Glory to Jesus. It is the eBethshemesh. Kade ngisho ngeweekend ukuthi utshani abuzange busikwe abukundwanga. Niyangizwa bazalwane, ngithi utshani abuzange bugundwe, babukhona. Glory to Jesus. Kodwa sizwe ukuthi zaphendukela otshanini zadla, zahamba bukhona, zahamba straight bukhona. Ikhona into
ayirhalelayo ngoba imizwa ayibulewe kodwa icontrolwa umphongolo. Ngoba labafana, uyezwa my sister, ngisho labafana abakufunayo abakushelayo abayona inkinga.